Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uvele wahluleka nokuzibamba ubaba uDr 3 wagcina ke esequleka wagiya ke uNgizwe Mchunu njengoba ke bebehambele ke ukutshalwa kwesilo kaNongoma ke esigodlweni ngakhetha umthandazo. Sanibonani ngenibingelele kuphinde nginamukele kuzo zonke indawo la nibola khona le video. Mangoqala usijona leli khasi wamwelekile. Igama lami usibonga konke wakandwandwe. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Ugiye waqephuza uNgizwe Mchunu ezwa indaba zokuthi ke ubaba ke uDr 3 uqulekile emva ukuthi ke ehluleke nokuzibamba njengoba ke uthe mayibona ibhokisi lesilo wabeke esequleka njengoba ke ube esechaza ukuthi ke bebesondelene kakhulu futhi ke umuntu abemkhonze kakhulu uthe uzwe ephelelwa amandla ehluleka nokuzibamba wabeke esethola ithuba uNgizwe Mchunu lokujabula wathi ke amakhubalo akhe anamandla kakhulu intelezi yakhe ke le ethe yaqulekisa uDr 3 kodwa ke uDr 3 uwachithile lawo mahlebezi kaNgizwe Mchunu wayihlekela nje washo ukuthi cha yena semgqelaze kakhulu umacingwane so nje alikho ikhubalo lika macingwane elingasebenza kuyena uthi yena ke ubephatheke nje kabi kakhulu njengoba ke ubebona ke umuntu amkhonzile esembona okugcina uthi ke akayazi neze lento kaNgizwe Mchunu kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu bafethu ke ake ngivele ngidlale le video la ichazela khona yena ke uDr 3 esho ukuthi ke ayikho lento kaNgizwe amampunge awubambela sengivalelisa senginqamula ngizobonga kakhulu komntwana umfana phetheni ngoba noNgizwe ube khona okunye bengidlulisa ngithi mina niyazi ukuthi umfana phetheni uhamba noNgizwe uNgizwe niyazi ukuthi ena sengamgqilaza amawala abantu enafanele bazi ukuthi mina hayi ngoba ngiyendlalela ingonyama sekuphume ilongana indaba eningabi kuthiwa mina ngendlalela isilo mina ngibe nokuxineka nje ngalokho bekuxinele ngaleso sikhathi kodwa ena abantu fanele bazi ukuthi angizange ngishone ngiyaphila bekuphatha kabi ngoba isilo bengisifakile enhlizweni yami manje umfana phetheni uyena ofikile kimi wafika kimi ena ngaleso sikhathi ngisendaweni engalungile kahle wafika wangilekelela kodwa abantu kabayeke ukukhuluma into engekho ukuthi u3 akasekho wendlalela isilo lonto bakithi ena ngifunela ukuthi ena sikwazi ukuthi singayikhuluma into esingayazi u3 ngoba u3 akayekile ukugqilazana futhi nomfana phetheni usesondele nami usegcishe nami umfana phetheni ungizwe ngithi ye ngikubona unomkhaba izolo Mchunu ngithi lo mkhaba wakho ngiyasola ngathi wenkulumo kodwa bakithi ngoba ngibona amasenta awekho ngiyabonga phakathi azingena ngaphakathi ke thenje lapha ungangizwe lakhe simthatha ke abantwana bemfaka ngaphakathi endlini cha ngayibona ambona u3 ukuthi hayi kunokuphazamiseka asekutholayo ngoba ubuye nje wathi phansi waguqana wathatha amalokhuzana iqiniso lengithi abantu ngikwazi ukuba manje wasucwayiza manje bephethe camera manje yabo so ke manje ke sathathwa afaka ambulance ini waxhunywa ke amapipe yonke leyo nto leyo ase ke mina ngoku-understanda isimo besivele sihleli ndawonye siphila isipinde njengoba nje kwenziwa umviliyelo lapha silapha ngaphakathi esigodlweni ahamba ngomthethisa ke ukuthi cha ndoda yamukela usho ngamanye amazwi ukuphila nje ka3 kusezandleni zami uyaphika noma uyavuka cha ungisizile mfana phetheni kodwa akayeke umacingwane sethi intelezi yakhe mina bengiyithandi ngonyama bengingaka understand ukuthi kahle ingonyama esithule ngibona ibhokisi ngase ngiphatheka kabi yabo hayi uwethu usethi uNgizwe intelezi yakhe mkhuze njalo hayi ke bafethu senibonile nonke ivideo kababa uDr 3 eyichazela esho ukuthi ke amakhubalo kaNgizwe nje into engekho bemane isholo nje uNgizwe Mchunu and siyazi ke ukuthi uNgizwe kanye naye ubaba uDr 3 waba khona ke ukungazwani bagcina ke sebegqilazana usho yena ukuthi ke uNgizwe uyingane kakhulu ngeke nje aza khona ugqilaza yena akakhohlwe mina njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngizothanda ukuza uvo lakho ukuthi ke ngabe lento eyenziwe uNgizwe Mchunu i-right isenze sikahle noma isenzo esingekho right uzosho ukuthi si right noma uzosho ukuthi ke asikho right ngani mina ke sengiyaphela khona la